wakwaForce uthi umnisi akakaze akhombise nakancane ukuzisola ngesenzo sakhe ngesikhathi esenkantolo. Ungenile yena wasmayila. Nathi ke kuba besiyaliwe ba singabi nayo enye ipace esinayo sibe nomoya ophansi. Yena ngiyambona ba akakazwa abhlungu. Usasibuka njengabantu abazidlima kuba besenze isilima wathathela ingane. So namanje usasimayila into ebonisa ba le into ayenzile akayethuki uthi kukubo apha. Ijele uthi kukubo ngobudla kamnandi. Umnisi oneminyaka engu-39 ubudala ohlala eDurban Deep lapho kwakhulela khona uLikhona ehlala nogogo wakhe uhlose ukuqhubeka nesicelo sakhe sebheyili. Umsolwa waboshwa ngemuva kokutholakala kwesidumbu sale ntombazane eduze kwasekhaya kubo sicwiyiwe izitho zomzimba ngoNhlaba. Thina siyifamily asinawujabula xa inikwe ibheyili ngoba kuyabonakala ekugcineni angayivictim yenye yefamily futhi sikasabhekelena aphinde enzenye. Kusenjalo uphiko oluphenya amacala omphakathi NPA luthi lunecala eliqinile lokuthi liphikise isicelo sebheyili somsolwa. As the state, we are ready to proceed. We consulted with the investigating officer, and he has also concluded his affidavit that will be presented by the state during the bail application stage. Umnyango wezemfundo eGauteng usebenzisana nowezenhlalakahle ukweseka umndeni kaLikhona ngosizo lokwelulekwa ngokwengqondo ikakhulukazi ugogo wakhe.